Umbuzo uthi ngabe sikhona yini isidingo semidlalo yama-playoffs? Umhleli wezemidlalo esikhungweni impempe.com uSihle Ngubo ukholwa ukuthi le midlalo ichitha isikhathi. Simbuzile-ke ukuthi kungani esho kanjalo. Angisiboni nje isidingo sokuthi iqembu liqeda kunombolo 15 kwi-DStv Premiership ekupheleni kwesizini kumele kuphinde linikwe ithuba futhi lokudlala imidlalo yokuhlunga. Kimina nje kuwukwenzelela okukhulu lokhu ukuthi iqembu lifike linika isizini yonke ukuthi alidlale imidlalo yo-30. Lihluleke-ke ukuthi libalekele izembe liqede kunombolo 15. Uma kuwukuthi isimo salo besingavuma ukuthi libaleke laphaya, u-15 no-16 akadliwe izembe nje kwi-DStv Premiership, bese kuthi unombolo 1 no-2 kwi-Championship banyuke beze phezulu. Lokhu kuzoqeda nokumosha isikhathi nokuthi iqembu alisazi-ke manje malidlala le midlalo yokuhlunga ukuthi ngilungiselela ukuthi ngiyodlala kwi-Premiership yini noma ngiyodlala kwi-Championship. Kanti uma kuzokuthi nje amabili ashona phansi amabili ashona phezulu asikho